Advisor. Sanibona igama le-movie yethu yango-2003 i-Wrong Turn 1 la esiqala khona ngey'thandane ey'mbili uRich noHailey ababenza i-mountain climbing benyuka kwenye intaba eyayimaphakathi nehlathi elikhulu. uRich owayephambili eqwala intaba leyo enamatshe ngesikhathi seyoqeda. Wathi uma esefike phezulu eqalaza emuva wabona enye indawo enamanzi anyanyekayo engathi kulahlwa khona iy'lwane ey'file. uRich wahleka uHailey embuza ukuthi usehluleka ukuqeda ngenkathi emtshela ukuthi akasheshe. uHailey wakhuphuka washesha lapho kanti lizovele lihlephuka itsha linyathelile. Lokho kwamenza wasale eselenge entambeni. Kodwa ngokushesha wazama uHailey ukuphinda balance abambelela aqhubeke nokunyuka. Ngaleso sikhathi esememeza uRich esemuzwe ethule. Kodwa still nalapho uRich akaphendulanga. Wadideka uHailey ngesikhathi ebuka phezulu kanti uzothi esabheke phezulu waconselwa igazi ebusweni ayengalazi liqhamukaphi. Kanti uHailey uzothi uyabheka ukuthi leli gazi liqhamukaphi wabona uRich wayeseshonile isidumbu sakhe sisuswa phezulu sijikijelwa phansi ewini. uHailey wadonswa into angayazi eyayimdonsa isheshi imkhuphula phezulu ngentambo yakhe. uHailey wasika intambo yakhe ngokushesha ezama ukuyisindisa kule nto eyayimdonsa. Kodwa uHailey wawo eyowela phansi kanti uzowela eduze kwesidumbu sikaRich wayeseshonile. Ngokubona umuntu wakhe kuleso simo uHailey wakhala ezama ukuyibamba ukukhala. Kodwa uHailey wezwa into eyayiqhubeka nokuhleka ngezwi elincane ngathi iyagijima iza ngakuyena iqhamuka ngasehlathini. uHailey wasuka lapho esebaleka ngenkathi esegijima eqonde emotweni yabo. Esagijima kanjalo uHailey waqhuzulwa ucingo lweyi-razor wire lamuwisa phansi. Khona lapho kwaqhamuka into eyamdonsa ngomlenze esemhudule ehamba naye. Emva kwalokho wanyamalala. Imovie yethu isivezela kudlala iy'ndaba ngesikhathi lowo mfundi wey'ndaba ekhuluma ngeripoti yabantu abalahlekile ukuthi balahleke ney'moto zabo ey'ningi. iy'moto nazo ayitraceki ayitholakala. Emgwaqweni owawunqamulela maphakathi naleli hlathi sibona owesilisa owayedrayive imoto igama lakhe kwakuKeris owayehambe yakwenye interview yemsebenzi. Kodwa endleleni uKeris waphazanyiswa yitraffic ngoba wabona isikhathi ukuthi usezoba late for leyo job interview. uKeris wayesecasukile waphuma emotweni yakhe esehambe yakwenye imoto ngesikhathi ebuza udriver wakhona ukuthi kwenzakalani la. Lowo driver wetruck watshela uKeris ukuthi kuginqeke itruck yamakhemikhali ethi ukulala kwaleyo truck kublokhe omabili amalane alo highway. uKeris ngokungafuni ukulahlekelwa yilo msebenzi kule interview wadrive imoto yakhe esebuyele emuva ezama ukuthola ezinye iy'ndlela angaphuma ngazo ngesikhathi ebafonela kuleyo company ebachazela ngalesi simo abhekene naso. Kodwa uKeris akakwazanga ukukhuluma kahle inkulumo yakhe nalabantu ngenxa yenetwork eyavele yanqamuka ngoba wayephakathi nehlathi. uKeris wadrive waqhubeka ngoba wayesefuna noma i-public phone ukuze afone kahle. wabona ibhodi elalimkhomba kwelinye igaraji elalingekho kude wadrive waya khona. Kodwa uKeris esaqhubeka nendlela wathuswa ukubona inqwaba yey'moto ezayiseceleni komgwaqo engathi yilahliwe. uKeris wehle emotweni yakhe wafika kulelo garaji efica umnikazi wegaraji ikhehla elalingajwayelekile elibonakala ngathi liyagula. uKeris wazama ukusebenzisa leyo public phone kodwa yavele yaquleka nayo engathi ayisebenzi kahle. wabuya lapho uKeris wazama ukubuza kulo mkhulu ukuthi khona n'indlela angayithola kodwa lo mkhulu wavele wayiphendulela into ebheke eceleni engahlangene nale ayibuzayo uKeris. kanti uzovela abona imap uKeris wawubheka kuyona imap kuyona yayingamsiza. asiqedile uKeris wabuza kulo mkhulu ukuthi ngabe iyona indlela le evele emephini engamkhiphela edrobheni lavuma leli khehla ukuthi akathathe yona le ndlela. wabonga uKeris wabuyela emotweni yakhe wadrive waqhubeka nohambo. waqhubeka wahamba uKeris kanti uzofica iy'ndlela ey'mbili engayazi i-turn okufanele ayithathe noma u-right turn noma u-left turn. kodwa wagcina eyithathile i-turn yangaka-left noma wayesayibuza ukuthi ngabe izomsiza i-turn noma i-wrong turn. kodwa waqhubeka nokudriva kuleyo turn uKeris kanti uzohlangana nenyamazane efile. kanti uKeris uzothi esaqalaza le nyamazane ngenkathi eyidlula eceleni komgwaqo kanti akaboni ukuthi uyoshayisa enye imoto eyipake phakathi nomgwaqo. noma ilimele kakhulu imoto kaKeris kodwa yena akalimalanga kakhulu ngaleyo ndlela. baphuma abanikazi bemoto beza kuyena uKeris bebuza mayelana nokubashayisa kwakhe. waxolisa uKeris ebatshela ukuthi uzowukhokhela wonke umonakalo owenzekile. ebabuza ukuthi kodwa-ke nina benipakeleni maphakathi nomgwaqo. omunye wesifazane igama lakhe uFrancine watshela uKeris ukuthi hhayi ukuthi bebepakile kodwa kukhona umuntu obecuphe nge-razor wire phakathi nomgwaqo yagwaza ithayi lemoto yabo. uKeris akabange saqhubeka nokukhuluma uma esebona ubufakazi bethayi ngendlela i-razor wire yayirolene ngakhona esondweni. omunye kulabo bantu wabatshela ukuthi ababuyele kulela garaji abalidlulile bayozama ukucela usizo. kodwa uKeris wabaxwayisa ngalela khehla alifice laphana wathi ngeke kube yiplani e-right ukubuyela lapha. igroup yadicide ukuthi kungcono bahambe ngey'nyawo ngoba nemoto kaKeris ilimele neyabe isiqhuma isondo. ngenkathi besasele bemile u-Evan noFrancine besabhema ugwayi. besahamba babona esinye isilwane esincane naso esibulewe. babedidiswa ukuthi kwenzekale kanjani ukuthi sikhishwe zangaphakathi sishiwe kanje. besaqhubeka nohambo lwabo babona inqwaba yamathaya ashiswayo eceleni kwehlathi. uKeris
watshela le group ahamba nayo ukuthi ngeke khona okungahambi kahle la, wathi abahambe basheshe basuke eduze kwale ndawo. Besasele kanjalo u-Evan noFrancine bezwa umsindo owuqhamuka ngasehlathini, wahamba u-Evan esayobheka ukuthi kwenzakalani. uFrancine owayesasele emotweni ngokubona u-Evan engasabuyi waxakeka ukuthi kwenzakalani. uFrancine wahamba naye elandela la ekushona ngakhona u-Evan efuna ukubona ukuthi ubanjwe yini kanti uzohlangana neteki lika-Evan elilodwa. Eceleni kwalapho uFrancine wabona indlebe ka-Evan ngayibona ngala macici ade wafakile. Wethuka uFrancine wakhala before yathi uyabaleka nje kwavele kwaqhamuka omunye umuntu ngemuva wambulala esamklinya ngayo leyo razor wire. Imovie sisibuyisela kule 4 esaphile ehambisana noCaris. Besaqhubeka nokuhambela ukuyofuna usizo babona omunye umuzi okwakushunqa intuthu engathi ushimulewe isitofu samalahle. Bahamba beya khona bethi bazama ukuyocela usizo. Besahamba beya khona bebuzana ukuthi umndeni onjani ongakha maphakathi nehlathi eliminyene kanje. Badidiswa na ukubona inqwaba yemoto ezayigcwele igcekela kulo muzi. uCaris wanokho emnyango wakulo muzi kodwa wangaphendula muntu. Ngokuzama ukuvula umnyango bathola ukuthi awukhiwe, bangena bonke ngaphakathi. Kodwa bethuswa indlela ekuyiyona kulo muzi ngaphakathi. Kungcolile kubekwe nokudla phezu kwetafula okubolile. Bathi ngendlela ekugcwele idust ngayo kushuthi kulo muzi kade kathuthwa. Kodwa badidiswa ukufica inqwaba yokhiye beyimoto ezihlukene. uCaris ngokuza ukuthi ifridge isaduma wayivula ifridge phakathi kodwa wethuka mayefica ukuthi phakathi kulelo fridge kugcwele inqwaba yamabhodlela anezicubu zemzimba yabantu. Kodwa uCaris wathi mayephenya lapha eceleni kwefridge wafica lo lucingo le-razor wire lasekuqaleni kade licupha amathaya emoto. Wabona lapho uCaris ukuthi le ndawo ixhumene nalokunyamalala kwabantu kade kukhulunywa ngakho ey'ndabeni. Le group ngokubona ukuthi isendlini yababulali bazama lapho ukugijima sebebaleka. Kodwa uCaris wathi ulunguza ngewindo wabona kuze enye itruck kulo muzi eyayidonsa iy'moto ifika nazo. Bathi sebethi bazama ukuyophuma ngomnyango ongemuva bafica ukuthi ukhiyiwe. Kwathi emva kwesikhashana lo mnyango ungaphambili ifront door wavuleka kwangena enye indoda eyayihudula isidumbu somngani wabo uFrancine ngalo lo cingo le-razor wire silaxaza phansi phambi kwabo. Le genge ephilayo eyayicashile yayisisaba ngisho ukunyakaza ngesihluku ababesibuka phambi kwabo. Nokuyilapho eqinisela vela khona ukuthi kwakungeyena umbulali oyedwa la kodwa ayemathathu amazimzima ayehlala kule ndlu. Babuya bazothatha lesidumbu sikaFrancine basibeka phezu kwetafula baqala bamqoba bemgenca ngey'mbazo bemsika nangemmese ebukhali. uKhale wabuka leyo nto ngasaba ngesikhathi esethi uyakhala wamvala umlomo uScott. La mazimzima aqeda ukudla inyama yomuntu alala khona lapho. Nalaba bebecashile bathola ithuba lokukwazi ukubaleka ngesikhathi sebenyonyoba. Kodwa oyedwa walawo mazimzima wababona besathi bayabaleka wavusa lo omunye umngani wakhe baqala babajaha bebazingela. uCaris ngokusiza laba bangakwazi ukubaleka especially abesifazane wantshontsha imoto eyodwa yalabo babulali ngoba okhiye wayesebathontshile ngaphakathi. Wamemeza kakhulu ememeza la mazimzima enzela ukuthi anake yena abayeke laba abanye. Iplan kaCaris yasebenza kodwa ngebhadi oyedwa wamazimzima wadubula uCaris emlenzeni. Lokho kwamshiya elimele kakhulu uCaris emlenzeni. Kanti ngakwelinye iside uScott wayigijima ngalo lonke ijubane lakhe la ehlathini ezama ukuthi aphume aphele la. Kodwa khona lapho uScott wavela wadutshulwa umcibisholo esifubeni kwalandela eminye imicibisholo emihlane eselele phansi. Ngokuphuthumela ukuthi isikhathi sasingasekho amantombazane abamba uScott bagijima naye sebeyongena emotweni yawo amazimzima. Intombazane yakwazi ukubaleka ngaleyo truck ngesikhathi eyidriver kodwa ngebhadi amasonda leyo truck avela abhaja odakeni ayangabe sakwazi ukuhamba. Ngokungafuni ukuchitha isikhathi labo bathathu baphuma bayishiya leyo truck yamazimzima sebebaleka ngey'nyawo bebalekela ehlathini sebelwela ukuthi at least okungcono bafike ku-main road before amazimzima abafike. Abuya la madoda azothatha inyamazane yabo yokugcina bayitholile kuScott. Ngokuqhubeka kokuhamba kwesikhathi labo bathathu bazama ukuthola indawo ecashile for ukuthi baphumule bakhokhe umoya. Besacashe kanjalo uKhale wabakhombisa phezulu nokwathi uJesse benoCaris mabebuka lento ayikhombayo babona i-watch tower yakudala ende. Baphuthuma bakotela lapho phezulu ngekathi sebenyoka ngethemba lokuthi kungenzeka bakwazi ukusinda kula mazimzima abazingelayo. Kwathi kuleyo ndle phezulu kuleyo tower mabefika phakathi uJesse wafica ibhokisi le-first aid elinama-supplies phakathi. Bazama ukutreat-a nokulapha lo mlenze kaCaris odubulekile. Kanti uKhale yena wathola u-over noma i-radio nokwathi mayezama ukuthi aconnectane nokuthi athole usizo akangaphendulwa umuntu. uCaris wathi mayebuka ngaphandle buka phansi wabona la mazimzima amathathu ukuthi asebatholile ayihambe ekhanyisa ngemlilo. Khona lapho lababulali nabo bakhuphuka khona lapho sebenyukela phezulu kuleyo tower. Laba babephezulu babeka ibhokisi elisindayo phezu kwalento yokungena. Ngaleso sikhathi uKhale engayekile ukucela usizo ku-radio nokwathi mase kuphendula umuntu kanti izimzima elingaphandle lizovele liyidonse leyo ntambo ye-radio yaqashuka. Nokwaqala lapho la mazimzima ilayitha ngomlilo le tower yamaplango yavutha. Wavutha kakhulu umlilo nalabo babephezulu bavele bahishwa intuthu eyisigcwele phakathi. Ngokuthi babengasena choice uKhale waphahlaza iwindi ngaleli bhokisi elisindayo. Baphuma bonke bobathathu ngewindi sebewuphahlazeka phansi emagatsheni ey'hlahla. Besakhokha umoya bey'tshela ukuthi babalekile kanti amazimzima ababonile la bawele khona ngenkathi esondela. Akotele fast esekhuphuka ngaso isihlahla efuna ukuyobabambela phezulu. Nabo bagxuma ngesinye isihlahla besuka kwesinye isihlahla bezama ukubalekela ukuthi bangaweli phansi. Kanti elinye izimzima uzothi uKhale uyahamba kanti
seqondene nalo lahleka lamjikijela ngembazo ebukhali ebusweni lambulala same time. Ngakusasa ekuseni uCarris wezwa umsindo wenye imoto yamaphoyisa eyayiza khona la ehlathini. Waba nethemba uCarris ngenkathi segijima emotweni yamaphoyisa wafika wama phambi kwayo ezama ukuyimisa. Lapho iphoyisa lithi lizothatha uCarris for ukuma phambi kwemoto wathi salichazela uCarris amazimzima adubula iphoyisa ehlweni ngomcibisholo lafa same time. Lathi lithi lidubula uCarris esemotweni waphuma wayocasha ngaphansi kwemoto. Lafika kuleyo moto lathi malilunguza ngaphansi lethi liyambheka alangamthola ngoba sambona uCarris wayesegijima ehlathini esekwazile ukubaleka. Imovie sesishiftele endlini yamazimzim la uJesse ayeseboshelwe khona sebelungiselela ukuthi naye uJesse bambulala. Lade lo zimzim selilungiselela ukuthi limnqoma uJesse lezwa kuduma imoto engathi yes. Lathi liyasukuma selethi liyobheka kanti uCarris uza ngemoto yamaphoyisa wafika washayisa leyo washayiseka nalo lelo zimzim ngayo imoto yamaphoyisa. Waphuma ngokushesha emotweni uCarris wali-atheka lelo zimzim walishaya lilahla phansi. Waphuthuma lapho uCarris esethi uyoqaqa uJesse kanti izimzim alifile lavuka lambamba uCarris lamjikijela leyo lawumlaxaza phansi labuya lazomshaya lamshaya lacishe lambulala. NoJesse ngokubona ukuthi leli zimzim seliyambulala wadonsa umcibisholo wodwa walamadoda uJesse wadubula yona le ndoda wayishaya fela khona lapho same time. Emva kokufa kwaleyo ndoda uCarris noJesse baphuma endlini yalezi zilwane. Sebephumile ngaphandle uCarris wabona ngemuva kwayimoto yamaphoyisa kunesigubhu esigcwele upetrol. Wasithatha wazosibeka maqondana nalendlu wasidubula kwaqhuma yonke into kwasha lendlu yaphela. uCarris noJesse bathatha leyo moto yamazimzim bayidriver sebebuyele ku-main road sebephuma la kuleli hlathi. Leyo mgwaqo u-main road wawuhamba uzobadlulise ngakuleli garage lasekuqaleni nokwathi lo mnikazi wegarage mayebabona wavele wavala umnyango. uCarris wehle emotweni wahamba wayothatha leyo map enomgwaqo neroute yokudobela abantu ukuthi bazodliwa yilezi zinto. Badriver bahamba emotweni yamazimzim sebelibulele elilodwa. Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa imuvi elandela esoyi-uploada ngekudala. Siyabonga ngokubukela iSterizer TV. Ukhumbule ukusubscribe nokucindezela ulike kanye nebell ye-notification ukuze ungaphuthelwa imuvi elandelayo kukuzayo la kuSterizer TV. Sterizer TV.